Moving. Lekuthiwa hayi ushonile unjabula awusekuyabonakala hawo. Nangu hayi ngeke starring ndoda amadoda. Labantu bekubulala nje ngentuku. Hayi besithi uhambile hayi. Bazathiwa starring. Shuthi kahle igama lakho Usinde Bulawa. Hawu Usinde Bulawa. Uphunyuka bemphethe. Ikuphi nje lapho khona oweke khona wacishe waphuma umphefumulo? Ula yami ziningi into kodwa nje kunenye la ekwenzeka khona sisephayindane. Yeah. Sisephayindane. Shuthi ngumuntu veleke wazi ivalo bephandla ngazi ivalo. Ivalo kanjani? Ivalo ukukambela ukukhohlisa abantu. Yeah. Ngoba lempahla le yokugqekeza ukubamba inkunzi ngiyakusaba and futhi akuyona into yami yabo leyo nto. So ivalo ngithanda ukuthi umuntu anginikeze into ekhululekile esihlukane ejabule naye yabo leyo nto. Futhi ayikwenzekeke ngelinye ilanga ephayindane. Ngiqalekile ngitswembu yabo ngihamba nomunye mfethu. Ikuthiwa umunye mfethu wasemlazi usashona. Yabo. Hayi sithi sihamba nalo mfethu ngibona abanye odriver bepakile belentuza bamatekisi. Yabo leyo nto ba driver abasemnweni association. Yabo leyo nto ayingisuke ngiyekubona ngilo mfethu akangilindile akazi ukuthi yini ngiyela lapha. Yabo leyo nto ngithi mengifika kubona labo driver hayi ngibingelele kamnandi hayi bavumi yini mfana zithini hayi la hayi bomalume la ngidayisa ngopetrol. Yabo leyo nto no diesel ngoba manje angifuni ngithi ngidayisa upetrol kanti abawusebenzisa upetrol basebenzisa udiesel. Manje ngiyazi ukuthi mengithe petrol no diesel ungasebenzisa udiesel usebenzisa upetrol. Ngithi ngidayisa ngopetrol la no diesel. Yabo leyo nto igubhu 25 liter. Yabo leyo nto iphethe 6 ka diesel 6 ka petrol. Mfana baphi pho labo petrol manje wena malume bengeke ngikwazi ukubaphatha ngilo ngithatha nabo kanje khona la engibabeke khona engibafihle khona. Yabo leyo nto baphephile because umuntu engibabeke kuyena usebenza. Mfana ungayisho leyo nto. Yabo lo yabazi kodriver bafuna nokushaya isokisi. Yabo leyo nto sebebona hawu upetrol abezothatha ngemali encane. Yabo leyo nto hayi bawufuna. Yabo babe babili nje abawufunayo bekhuluma into yami manje ngoba vele nami ngikhuluma ngohlangana hlukana hayi ngumuntu ongitshela usazosebenza umlando. Hayi bathi asambeni sokulanda singakwazi ukuyolanda. Yabo lo ngithi mina singakwazi ukuyolanda manje ngithi mina singahamba manje. Hayi bathi hayi asambeni asingene emotweni ngithi hayi kancane ngathi ngibizwa accuse ngimemezo accuse ife. Yabo lo nto engibamba ukuthi ngizothi ngiyamemeza lo mfethu meseza la mefika la qala angimtshelanga ukuthi ngize ngani la. Yabo lo nto bazomezanela abantu mhlambe bambuze mase ziyageja itori akengishaye ngathi angimboni ngimesane ngiyomhlangabeza khona ngizokwazi ukumbeka siseza la hayi qume ngekuyena ifishesa la imata yamasha asithi la ngidayisa ngopetrol igubhu 25 liter wena mfethu about 12 6 diesel no petrol. Lezo leyo nto kodwa wena ayikho into ozoyinaba ukuthi silentuze kanjani wena nje mfethu uzokuzwa ngami. Lezo leyo nto imina abazokhuluma wena bangathi bayakhuluma nawe usubekufuna uyafakaza ke manje ufuna ukuxoxa ubuzozobheda. Wena mfethu thula uzovumela futhi nami ungangivumeli ngisho ukungivumela umeza uyithulele nje wena. Hayi sibuye naye lo mfethu hayi singene emotweni singabe ngicabanga ke manje ngizobayisa. Yabo ngoba futhi abafuna ukuya kude. Yabo nami ngithe lento iseduze ikhola la ephayindana shayise fast into ngizobayisa kuyona umdoni center. Ngihambe ngibayise emdoni center sokena ke ngene ngase adult world. Hayi singene ngase adult world. Yabo bayiphethe imali sebengibuzile ukuthi la manje zizoba imalini
yabo lo ngithi mina phela malume singakhuluma yabo lo nto ngoba manje yabo ngoba vele sesendleleni eyakhona ngiyazi baye uthatha showcase ngoba manje lo muntu engubeke kuyena naye kuzomela ngimthiphe yabo lo ngoba i-security leli ngibeke kulona kuzomela nalo ngithiphe ngemali ethize izwe lonto so mozubathatha bonke mokuthi uthatha upetrol uzothatha wonke upetrol ngingakwenzela malume nge-1000 nalo uthatha udiesel mase uthatha wonke ngingamenzela naye nge-1000 win phela le shoot loyo 2000 hayi ihambe imoto bathi hayi yikho inkinga ihambe imoto hayi ilibili lo security hayi asambe malume ngizokhombisa bola ngasemdoni center malume yabo lo lisemdoni lo semdoni center hayi bakhuleko malume hayi bathi singena ke ngithi mina hayi malume ngena ngase adult 12 hayi bangene ngase adult 12 malume bese ayipaka la malume paka umalume madoda manje ke inkinga sewukuthi le mali ibe ngakimina ngoba le mali isangakubona ngoba ngiyazi la awukho petrol kumele uma uphuma ungabusabuya la kumele mengiphuma la ngiphume le mali kumina and ngingabe ngisabuya yabo hayi ngiphume ngibe umuntu oyobheka le security yabo accuse awungilinde la hayi ngiqabuka hayi ngizulise kancane yabo kube khona ngicela ipeni kwelinye security lingiboleka ipeni ngibhale inamba phansi ngimbuye ngimbuye bodi leli security bathi lisaphumile liyothengwa ukudla yabo khona elinye lapha labasebenza leli limngala shuthi naye lo malume limpayela yabo lonto ngithathe inamba ngoba ngazi wami isikhathi esinganani yabo lonto ngicela malume ungiboleka ifoni ngilifonela hayi keep ifoni malume keep isiqubu sefoni sekuthi idlala sophansi keep isiqubu sefoni bekhipha le phone ngithathe le phone ngidayile le number yabo lonto bese ngiyadilika emotweni ngime ngaphandle yabo angidilike emotweni ngime ngaphandle njengathi ngiyakhuluma nalo malume hayi njengathi ngiyakhuluma nalo malume ngiyifaka ifoni hayi manje ke imalume nayi inkinga yabo lonto lo muntu uthi angize ngizothatha igubhu yabo lonto usemsebenzini yabo ngingamqhathi naye ngoba ngifona nje kushuthi kade siphambana ngoba ngiza mina yena uyangena uyafika yabo lonto manje into eyistory uthi angize nemali yakhe ngoba inkinga ngake kahle ngake ngadlala ngaye yabo ngashiya izinto ngayithatha ngithi ngiyoyidayisa ngithola imali ngibuye ngimnikeze imali yakhe ngahamba waya manje inkinga ke yena ke ufuna ngifike nazo ufuna ngifike nemali ngimnikeze imali ngithatha into zakhe thatha igubhu zakho yabo and futhi into eyistory angikwazi futhi ukulo ngithatha ngamancozu ukuthi ngizoqala ngithathe u2 ngidayisa u2 mase ngimnikeza imali ngiphinde ngithatha akafuni kanjalo ngoba usaba ukuthi uzoqhatheka kahle bengilento bekumele iphume ekseni yabo mabo lonto manje ayisakwazanga ke ukuphuma ekseni yabo lonto ngoba imina engingakwazanga ukuthola ibhaya kahle ekseni so kumele lento ngiyithathe yonke manje yabo ngimnikeze imali yakhe yabo imali yakhe ngithi hayi malume ngizobona phela sokubona sokukhulumisana naye ngizobona ukuthi ngimnikeza imali into engakanani yebo lonto hayi umalume amisela nginikeza nalo umunye anginikeza uthi i1000 hayi usuhleli no2 scored manje yabo lonto uboy kumele ngingene hayi ngisho ngathi ngiyamfonela malume ngize lapho ngiyanyuka yabo lonto nginyuka na iPhone nemali fuck fike phezulu fuck umacala
ngeke ngikwazi ukuhamba ngimshiya. Mtshela ukuthi wena uzongibambisa iguphi. Mengimshiya mengimshiya ngiyamnqumisa. And futhi uyazi ngisho edladleni. Fast angijiki. Ngigijima lonto. Lamabhuda nawo ayasaba ayitshela ukuthi mhlambe siyantshontsha la. Bona labantu bemoto basaba ngisho nangandlela abapake ngayo abakhulekile bayasaba bafuna nje lethu ithe efethu hawu phela fethu wazungibambise fethu ngathi uzongithi sengiyolanda fethu wazungibambise fethu uzoyibamba kanjani fethu phu get away ngobe phuma nje sesigijima one way ke manje gijima vele la eMdoni Center kushuthi abantu ababangawazi uMdoni yabo kushuthi abongokubona singena ngala nje siyaphuma futhi ngale umnyango uphunywayo ngale futhi kuyangenwa ngale nangala futhi yabo ilike i-center yabo lonto njengemall nje ukubone inemali entrance amaningi ukuthi lana i-center ama-office phakathi khona nesonto namasonto phakathi ziningi izinto so indawo zokuphuma zokungena ziningi angani noma bona babengazi bona ngibabeka ngala nje endaweni ecashile yabo ngiyophuma ngale ngiyazi futhi vele imoto ngoba ngibabeke la kulomgaqo kuzomela bebesuka la abakwazi ukuhlehla basho one bahambe baye report lojika kuloya mgaqo bajike beze ngala ukuze bakwazi ukuzivala hayi suke siphume nomata sigijime sihambe esikhundleni sokuthi sigibele straight sibuyele lokushini asiqale phansi kwebridge ePhayindana phela manje phethi manje siqalekile sithenga iwunga sithenga iroki hayi spam la ngifaka i-track plan yabo ye-Nike isayintsha ne-All Star isayintsha ye-Nike ngafaka i-vest ngagaxa iskipper yabo lonto i-vest elimhlophe ngagaxa iskipper hayi ifoni ngifake la ifoni ngaphakathi uyibhobozele la ngifake la izobambelela ngisho khona ifasiwe lento i-track plan imali la kunozipho la ngifake la imali kulo lentuzana ngavala ngozipho sesiqeda ukubhema siphumeke manje siya rank siyogibela sithe nje mesidlula ama-taxi sesiqeda ama-taxi akantengezi irenki yakantengezi ngizwe ngumate ngiqweba ungemumva kwami athi hey mate akubona labantu yo ngithi mengiphenduka fuck but naba ezwa lona ayinani niyahlanya nani yabo manje ngoba bengikhomba bethi naba mengithi ngiqalaza umate akasekho umate hayi nombo ngizwa ngabo labantu vala ayi ngabe ngisabaleka ngime ngithi ngizoba goqo hayi bafike qathatha ngoba befika nje qavu ngiyashawa la akusaloke kubuza into eningi funa kanti imali yabo lonto nefoni yabo lonto bangishaya la yabo lonto Ngisambe ngishaya ngithi ngiyachaza yabo lonto ngoba manje ngithi ngiyachaza ngiyashawa ngithi ngiyachaza malume sengihamba nasemoyeni sengibanjwe kanje baya siya ngirenga abasebenzela kuyo la ngifanga manje ukuthi imali accuse uyena uyithathile nefoni uyena uthi asibaleke mina bengithi siyawuthatha upetrol wathi asibaleke sowudayisela omunye ngemali enkulu vele yena ngathi muncane nginami kodwa manje ngathi ngidala ngokulela ukuthi unethambo futhi nasebusweni yabo akekho kuyile nhlobo yabo manje ngathi mdala uNkulunkulu nesikhathi ngathi mdala nami lo ngikhale ngani mina hayi lento uzani ngiyashawa la phela inyanga holwa ngisho impeshini holisa lukwazi sodlula ngaserenki yangasekhaya ke manje uphethwe
ngihambe emoyeni ngibanjwe kanje ngihambe emoyeni futhi ngoba ngihambe emoyeni nje mhlawumbe ikhanda liyalenga kanje lizothi lilenga ikhanda kanjalo uqhamuka omunye so right yebo esinye isiphuphu sithi mpama yabo lonto ngiyazama nokuvuka mengithi awu ngirenke ngasekhaya ngibona omunye umalume odraft ongasekhaya yabo ngithi abalume ngiyacela badla ngicela ubanikeza imali yabo malume ekhaya uzofika uyithole u2000 hayi umalume lo ushaya ngathi akangazi ngenxa ukuthi uyababona labantu ukuthi bahlaza badlala kanti nangu ugogo wami uzaluma uzogibela isihluko esinje ngoba ebuka ubona leyo nto uhamba nengane kamalume umfana wasekhaya ethunce uhamba nogogo bayibone lento ogogo yabo mase ugogo ayingeke ngikwazi ukuhamba yabo lonto ngishiye umzukulu wami yabo lonto ngcono ngibone ukuthi ufelaphi ayi yabo ngoba kahle kahle uyabamba ukuthi ngeke asinde la ngoba laba bangiphethe basangiphethe bayangishaya elinye iqulu elisilandelayo siyalandelwa uyabona ukuthi bonke labantu uphethwe kabi bonke labantu bayongishaya bafuna ukungishaya labantu ngeke ngisinde la ebangilandela lo umfana kamalume lo wamesane wakhala khala uyangilandela mesithi siyawela erank le yakontengizi molweni siwelela la akwakuyika Cambridge khona suyikwa Shoprite sesibheke ibus rank la khona nama taxi asemnweni now phaya sithi lapha la wakunophaya sithi khona mesiwela nje nangu macala lapha sebemhlalise phansi abantu indento yokumesana usuku ukubaleke nje sebemhlalise phansi abantu so relax yabo lo nakhona akahlaliswanga kahle ubanje kwathi pa ziphi yabo lo wathi uyagoqa ukuthi hayi bungekho angenza ngalutho kwathiwa okay hlala la sekulinda ukuthi ngobe baleka shosho uyajaha mawukuthi uyayigijimela ngeke qhamuke umuntu la mawukuthi uyajaha bazoqhamuka abantu abamjahayo usethintiwe kodwa usathintiwe kancane kodwa akathintwa njengami hayi sifike kuyena sathi siqhamuka nje ngimbone bambone na bathi nanja hayi bamkhona hayi siye kuyena inhlanhla asaya rank yabo lonto vele sesiduze nayo rank irank ingaphesheya ngala thina singala ngaphesheya kumgaqo ngasephasi la ehleli khona uMati yabo lonto sitheme sifika khona ukuthi nama taxi abasila eduzane ke vele sitheme sifika khona erank ebangibeke phansi yabo lonto mhlambe ngibeka phansi kanjalo bake bethi ziphi izinto ibuzwa ulentuzana u-accuse athi uyachaza u-accuse akuchazeka uyashawa accuse la uyashawa accuse kube khona isilima esiqhamuka ne-wheelspanel yabo leyo nto esinye isagile lesi wheelspanel sidila nama-joint lempahla namaqakala kanjalo lesi-wheelspanel uyabona ilima lezo ngikhaya lesi sagila simesane sibhayize singishaya ikhanda kumesane ngiquleke mengiquleka badile noMati badile nawo accuse ngize ngiphaphama mengiphaphama bangithathe uyedwa umuntu ongishaya ngiquleke yilesilimi sesagila phinde lesagila ngesilimo emva kwesikhathi ngiphinde ngiquleke mengiquleka mina u-accuse angazi noma usuke esephapheme kodwa mina u-accuse mephaphama naye mina ngisuke sengiqulekile ngoba mina ngiphaphama u-accuse equlekile yabo leho kodwa naye u-accuse ngathi uphaphama mina sengiqulekile ndiyaphambana bas
sishayela abantu okuba sigcine siqhuleka sobabili no-accuse mesiqhuleka shuthi abafethi isebenzi la ebayina nebamba ukuthi ayikho indlela engenza ngayo ukuze ibhorhe then nasi lesalikwazi sami la sikhona khona nomfana kamalume la unzebona uyakhala isebenzi zibiza amaphoyisa ukuthi ongcono uStarring akaboshwe ababoshwe labafethi yabo kunokuthi babulawe iforum kanje babiza amaphoyisa kanjalo hayi shayisa amaphoyisa we izami kushayisa amaphoyisa siqulekile bamesane babaleke labantu basishiye silele la siqulekile babaleke bonke bebebaleka phaphame mina kuqala ngiphaphama mina nami ngisayidumela la hayi umfana ngamalume uyangibamba nogogo yabo lonto nawo namaphoyisa la yabo lonto inkinga amaphoyisa ayikho into ayikhuluma nami yabona umqonda ukho ngidumela yabo lonto futhi akhuluma la nabo abafethu yabo lonto mebechaza nabo abafethu bachaza nje into isitathi kade ngishawo into engishawela yona la yabo awayazi nawo umuntu ukhona la engithatha into akekho nala so lento ayikho yabo lonto because nalo muntu engimonile esimonile akekho la ubalekile naye u-accuse avuke naye papa ama-accuse papa ama-accuse yena uyitshela ukuthi uthola ugebhe ukubaleka papa musuka inhlamvu ayi suka inhlamvu uyayidumela futhi lapho bese inhlamvu ujahayena-ke manje izibona leyo nto ngoba nabo gogo sengibabonile benomshana nawo namaphoyisa u-accuse wabale kwashonele ngabe sisima namaphoyisa labantu abazosisiza bephinda besibamba labantu ushona empini wehla ngomgaqo naba uyodlula kubona labantu ujaha u-accuse ngenhlanhla la usayilintuzela usanda kubapha ngimbambe ngithi mfethu nangu maphuza mfethu nangu asinyuke ayisinyuke hayi amaphoyisa-ke asiphelezele nogogo asiphelezele siye etekisini siye ematekisini besifika ematekisini ayi o-driver lela ishaya imoto ayifuni ukusithatha ngenxa yegazi yabo ayifuni ukusithatha kanti ngenhlanhla elandela leyo wabo lonto ubhuti omunye ubhuti okwadezwana nomalume umalume usashona yabo lonto athi hayi songena kuyena yabo lonto hayi singene kuyena ugogo asikhokhele hayi sambe yabo sambe sifike mesifike emolweni elokishini hayi athi ngithi ngiyadileka esitobhini sangasekhaya yabo ugogo angabe sehle yabo lonto ngoba vele uyabona ngiright yabo lonto vele isitobhi siseduze nasekhaya yabo lonto usezokhuluma yena noma sebeyobamba lo mali phone yabo lonto hayi ngidilike nomfana kamalume yabo lonto uyena ozongigada ngiphelezele ngekhaya sidilike naye accuse akugona ngakubo la ingasekhaya sidilike naye kodwa vele naye wala emolweni sidilike naye samba mesifika khona icontainer ngasekhaya kudayisa bekudayisa kwakudayisa umfana omncane nje out yabo owayegcwele nje nangami nangathi sidalela yabo lonto ngisho ugwayi yabo lonto ngisho umshawo 10 rand angidalela awu hayi lesiqhamu wabona sidole igazi hayi buziphi yabo le mfisi isawusabela subisabele mfisi yabona nikhathele mfisi yabo ngithi mfisi awasiphukwa ngathi ngithi ngithatha ukwa ngithi ngiyawushisa bekusuke quleke u-accuse vele laba mfisi bakhona bayishukela nensanga la bafika yabo lonto abafana abadayisa ababhembo na vele bayishayela hayi ngibamba ukuthi hayi ngeke salungu na u-accuse manje yabo vele sesiselokishini nabafisi bayamazi bayakwazi nakubo yabo nami vele ngisenkingeni kwamina bayibonela yabo lonto bafo asami sekhaya samshiya lapho emgaqweni u-accuse vele sicela umgaqo sesitole econtainer sahamba sayekhaya kanti nami ngizothi mengifike ekhaya ngibe nenkinga efanayo no-accuse ngifike ngiqonde nanithintiwe ayisasishayile bengiquleka la ekhaya ngenhlanhla khona ithekeni yami yabo yayihlala ekhaya kuba kubuya yaxoshwa ngokuthi ithandana nosikhotheni yabo lonto umana wayihlala yahlala ekhaya hayi besifika-ke mengiquleka ekhaya mesethi uma ngoba iplan sokuthi ngiye esibhedlela
hayi nokuthi plan ngiye esibhedlela ngizwe esibhedlela uyatshalwa manje ukuthi manje izinto engiyigqokile ziyigazi limele mase kuthi ma uQueen akangilentuze akangisule yabo lonto angishintsha ngikhumule nezingubo ngifake izingubo eziclean yabo lonto hayi uQueen angikhumule kanjalo angishintshe ngifake izingubo eziclean hayi ngiqolekile vela mina ngiboni yabo uthintiwe ngithintwe kakhulu yabo lonto ngihamba la ngiphaphama khona ngiphaphama esibhedlela mashidi namhlophe hayi ngihlale esibhedlela ngihlale futhi esibhedlela ngoba ingozi ekhanda namapopo yabo lonto bakhala ngalokho ke esibhedlela hayi insizwa yesagila bangihlalise isonto hayi ngibuye embaso ngithi mengibuye ekhaya ngifike ekhaya bafune ukwazi kahle ke isitori kahle njabulo kwenzakaleni enzakalani la ngithi mina hey ma ibhadi hey angilazi ibhadi nje futhi yabona i-all star i-track pant yebo lona lento egqoka yona wonke umuntu udoti ngigaxeliswa i-all star i-track pant mina ne-vest hey yabo umuntu ontshontshele abantu ufaka i-all star i-track pant ne-vest njengoba ngigqokile yabo ngiyabula umusa uqamba amanga yeba kushaya kanje abantu yabo lonto bekufanisa bakushaya kanje abantu ngithi hayi buthini uma uyakwazi pha indaba bekwathi wavala kanti ucabanga ukuthi indaba ngaboshwanga yabo mina mawucabanga kanti indaba ngaboshwanga ngani abangaboshwanga ngobani babona ukuthi bangishayela into engekho bangiyeka babaleka sekufika amaphoyisa afika amaphoyisa ugogo ngokutshela ngathatha amaphoyisa mina azangiphelezela ngisarenki yabo athi ma ngithi ngikutshela uma nani lo ngafuni ukuhlala emakhaya yilo ngafuni ukuhlala ekhaya lokuhamba uyokupha yini epha indani yabo uQueen uyasizwa nje isitori wethu le hayi yenza ukudla ngidle yabo hayi naye bese yangicela umama isinjani emjunju emjunju yabo phela sekuthe ukuphela sekuyingozi nje yingozi angibiza umama angibizele ekamereni uQueen vala isicaba hayi sihlale phansi noQueen yabo ngiyazi ukuthi ngeke ngale yabo lonto mhlambe ngitshela mhlambe kade ngicina yabo lonto baby bacishe bakubulala yabo lonto ngitshela mhlambe kuzinto ezinjalo yabo lonto kanti naye uzongibuza the same question ade ngiyibuza uma jabo labantu babekushayelana nangu umuntu uzwile nje ngikhuluma nobaba bathi sinight aningi ngibuzwa lo mbuzo ngawuphendula yena usephinde umcelele ekamereni uzokubuza the same question futhi ukwazi kangcono indele yipi answer hayi ngithi mina imfethu yilabo bantu mfethu babengifanisa asinjabule umusa uqamba manje ngithi mfethu ngiyatshela babengifanisa laba bantu yabo lonto babengifanisa hayi athi usithi babengifanisa abona ukuthi hayi ngimi hayi suke qabula idonsa qala keep ifoni ivela photo le phone yaba le phone oshawa nawe ifaka kwi-truck hayi bo mama ungayisho lonto ngini akhipha imali hayibo le mali umfazi lo yezwa leyo mina sando sami hayi phela baby nasi phela baby cha phela mfethu yabo ngokubona sengilona ngithi babengifanisa sengingena ukuyiphoxa baby ngiyabona nje mfethu manje wayesaphatha ilentuzane iGalaxy lencane ipocket la madala umtshotshele iphiyona ngivele ngabona ayitshotshwe nguwe manje le phone yakho isindala lezo lonto baningi futhi nezingane zesikole seziyiphatha lezo lonto manje ngaswa ngabona le phone baby ngahlanya ngabona nje uyiphethe baba kanti le yakho
ngahlaba ifoni kanti unemali eyifoni lezo lonto wasekuhlabeka konke kodwa ifoni baby yakho bengiyithathela wena ifoni uyayizwa lonto cha imina baby imina uqinisile mamazi ukuthi bengitshela ukuthi laba abantu bayithatha lezi zinto yebo lonto manje ngiyazi ukuthi awuthandi ngiyenze lento yabo lonto ngiyazi so ngiyazi ukuthi bengizothi bengithi hayi kade ngizama ukuthi ngizamela wena baby sixabane yabo lonto ubone ngathi ngenza excuse yabo lonto ha kanti baby ikhona awu ehosh hayi siyagcwala mamazi thatha ifoni elimali yakhe ifoni letha ke imali mama khona ngizokwazi ukuyonikeza uaccuse ukhathi wakhe hayi umama angayidonsisi futhi ubona ukuthi naye injabulo ikhona kodwa akafuni ukumkhombisa yabo lonto ujabule yabo lonto uzenza nje into ehlinile yabo lonto uzenza into ehlinile yabo ngoba yena uyitshela ukuthi mhlawumbe ngiyayikhumbula ifoni ukuthi nginaye ngafika la ekhaya hayi hambe ngiyamba phansi ngiyobheka umata eme ngithi ngiyafika umata akekho yabo lonto ngithi ngibona umfana wakho akafunakala hlangane nami yabo umngane omubi abazali bakhe nje abafuna ahlangane nami meke bambone ehamba nami yabo lonto ngisenje plaza wayeqala nokuqala nokuyihleza ebhemele lokushini umfana oright ngaso ngamthatha nje azasethi shwe phayindani kanti kuyombulalisi so nje abazali bakhe baqala lapho bangangifuna waya kodwa wahlukana nabangani babo wathiwa nje ahlukane namphansi yabo lonto wangibhaqa le mali ke manje ke angidle ndedwa ngidle nomama ngithengele umama izinto zokugqoka ezincane yazi amantombazana acheap yabo lonto uwathengela nje yabo lonto ngithenge nami into yokubhema because mina ngikwazi ukuthenga into yokugqoka ngemali engigange ngayo ngoba uma into yokugqoka ufuna ukwazi ukuthi into yokugqoka leyo ngiyithatheni ongangokuba ngisho into engiyibolekile eBrawa into yomuntu uma akafuni ngigqoka into yomuntu yabo ngoba uyazi ukuthi ngigangile manje akafuni wena mfethu ukuthi ngigange ngibuye nezinto ngiyifake la endlini bese ngiyaphika kuthi sekufika abantu sebezoshisa la ekhaya ngiyaphika mina naye azaphika athi ayikho into okwebiwa la basi mebengena abantu bayithola izinto bathi nakho nje lokhu iskipha sami lesi wayengiqekezelile wangena ngitshela izinto uzali into yomuntu nje uma ufuna izinto ezithengwe oyena bayibona lonto yabo noma ngithenga mhlawumbe nginayo imali ke mhlawumbe sengingathenga mengihamba naye esitolo yes ayiboni noma enginikeze imali yena ngithi ngiyothenga izinto zokugqoka ngithenge ngibuye nesiliphu ukuthi ngizobe seningifike nento entsha ngithi hayi la ngithole ngemali ngathenga nazi izinto akayikhulumi leyo nto uma wami yabo lonto ukuthi ngizomphathela igrocer ngithi hayi ngilentuzile la akayifuni nje leyo nto uzozenzela yena ngaphandle ukuthi ngiyasebenza lokho ngingakwenza ukuthi ngiyasebenza ukuthi ngizokwenza ngemali yomphanto ukhona umuntu okhalayo yena la uyadla yena la akayikhulumi leyo nto yabo kwangaze ngaba ke right ke wena mfethu yabo lonto ngaqala ke wena mfethu ke kwenze kanjani ke kwayizona ke lezi itori ke zakhona ke elokushini ke lezi ulokhu macala kwagcina kwenzeka kanjani manje umacala siyahlukana ke nomacala ekuhlukaneni kwami nomacala mina phela umuntu omubi kubazali bakhe engifundisa umacala into ephethayo umacala ke uyimpatha ngisisebenzi asuka umacala sebengenile phela kulento afuna ukuba isisebenzi umacala e26 ngiyimfanele ayaze nabangani bakhe nabafana bako bafuna ukuba isisebenzi hayi usali madoda khulume noMato uphethe sibaqashi babe isisebenzi hayi bese sibaqashile ke isijwayele ejele nofike nophakamise u6 nisho bebenibuza uzoba nisho ukuthi ustarring uphethe imfanelo sini hayi bahlanye sihamba nabo sekupha indaba
yayizwa lona bese kuphayindane bebengabhemi ephayindane ngoba bayathathelwa abazonisebenzi bayimphatha bayabona mesifika kuphayindane yes nabo bayaphakamisa yes hayi sebengena la kade bengangeni khona manje ke sebehleli ngoba babesawo school babesafuna sebehlanyiswa manje ke yilento enombolo yayibona sebefuna ukuboshwa ukuze bayoprove ejele iyogcwala inombolo yabo lonto nabantu elokushini bezwe ukuthi awusibani bani kade beboshiwe labo sebephuma ejele bayisebenzi sebefuna leyo nto manje hayi bahleli kanentuzana komunye umfethu ekuthiwa uNjabulo accuse yabo lonto basuke besiphuma khona ngoba ngiyabatshela bebefuna ukungena ejele icala emele balenze hayi basuke bephuma kamakhelwane kanjalo basuke bebona imoto kamakhelwane yelinye ikhehla nje nalo futhi khona izinto elizenzela zona la komakhelwane hayi basuke beyibona le imoto endala vele yabo lonto basuke beyithatha le moto yabo lonto bayishangana le moto vele sike salintuza nalomunye no accuse sesayishaya imoto siyishanga eJosa yabo lonto vele imoto endala isicapha vele hayi asikhiyeki yabo asifaleki vele futhi lo muntu oyipaki la vele uyazi yabo upaka imoto nje la wasibona labantu bayamazi vele akekho umuntu ongantshontsha imoto yakhe akekho futhi umuntu ongayithinta hayi ngoba bemsaba ngehla elikhulekele balikhonzile abantu linesitolo liyadayisa yabo lonto ngoba abayijozanga ngisho ukuyijoza yayinokey hayi bangene kuyona imoto hayi disambe ngena kuyona imoto ngiyeza mina ngithi ngizoqalaza uMabizo mengiza hayi naze ingane ngijethi yakhuthuzwa imoto ngabo lonto ngoba umuntu odayisayo nezitolo mhlambe mengithi hayi ngiyashaya imoto ingadumisi vele indawo yehlela ngabo lonto ihlise break yabo ikhiphe igini ihlise break ayibangena ngaphambi icaphu ungabisasifala isicaphu bese ungene sibambe kanjalo uyosivala ezantsi hayi yehla imoto yehla meyifika ezantsi ke imaka ndoda vala isicapha hayi la ngoba kwenzeka lento siphethe isibhamu yabo lona isibhamu sitshontshe umfana omncane kubo bezwe lona vele ujwayele ukusitshontsha nomfana futhi uyazi baba kusibekaphi yabo lona laphinda sibuyisela sisithathekela lo mfana isibhamu wayibona lonto hayi ngokuthi ngiyabamba labafese belintuzele emoto sithatha isibhamu sijwayele uphaswa yimina njengemfanele yabo isinikeze umacala lo womunye ngimshaya isinisele lona ipipe vele ibona balithathile mina nginikezwe ibona ngiliphathiswa ibona yabo ibona balithathe ngifana ngiyalibuyisela manje emumva kubona ngilibuyisele ayitumeke imoto iyaphi kahle siyaphi yabo lonto ayinanda gcwele angikaze ngibabone beshayela yabo lonto angikaze kwalento enziwa la ngiyayiqala ukubona bayakwazi ukuyenza ngisho ukuyiginqa uyakwazi ukujika isiteri yabo nje angikaze ngimbone lo oshayela eshayela kahle kubona akekho ngangambona eshayela usethukile yabo angingeni ngaphakathi emotweni ngiyanontela mina nginontela ngemuva ngilomqalaza vele phela kahle ibona abafuna ukuboshwa abafuna icala hayi sambe sibheke umgaqo umkanje siqhamuka ngalathi ingasekhaya siza ku stop yabo la uthi junction mesifika ku stop sisabheke kuona u stop ngivele kanje anganononteleli ngithi kanje ngishayela imoto kwipanel ngithi ngiyamiwa ku stop baba yabo lonto athe awukahle uthi efanele ngiyayazi engiyenzayo yabo lonto hayi ngempela ibambe ku stop wabo lonto athi mengena anje mengena ezansi lapha ngiyibone imoto ame iveni yamaphoyisa kanjalo yabo lonto ithi klub yabo lonto
angani noma khona ibamisa noma iyabakhuthuza yini uyabo leyo nto lo kanoma kayizwa noma zishape usuke ithi mejika lento yokuphamisa ukuthi hayi la mase la iseswini siyenanda usuke esho ukuthi ewoyini ha hayi maphuza hayi yabona usuke ishawa maphuza ngibona ama lights ngibona yabona ke manje uza la maphuza ishaya le moto kanti ngenhlanhla khona umgaqo ongenayo futhi owehlayo ukuthi mubi uyehla indaba impela yabo lonto bese ngiyamletha ngimile futhi kwenzani maphuza yabo lonto hayi athi angene kulo lesami nje ethi engena kulo mgaqo orange inciphisela ukungena sami ngena nje ngisuke Jay staff shaya isiphalaphala Jay staff ngisala hayi bhekezansi yabo lonto hayi umaphuza ngigada umaphuza yabo lonto umaphuza uyadlula yabo lonto futhi akayitsheli ukuthi behlile yabo lonto inkinga ngiye ngamtshela khanyisa ama lights akazi nokukhanyisa ama lights yabo lonto hayi ngehla kancane ngehla hayi msethi hayi nginyusa inyama yabo lonto mhlawumbe bazobona ngisekho bangini ngehla hayi ngathi ngisehla nje hayi ngi ha bashinqi intule ebusuku intule naku kunogesike kune-street lights kwashunqa intuli hayi zisha ha uyifaka emzini womuntu hey ngathi ukuba angisayi ngathi angisayi awusalibeki angisayi meke ngabonakala lapha kuyothiwa nguwe hayi ngiyomisa le ngiyi-50 ngoba manje kuzothiwa i-meaningful iy'ngane lezi mini influence ngathi angisayi ngiye ekhaya hayi anginasekhaya ngoba lapha abanqeni ukuduma bathi mina ngithaba benze lento ezwa leyo nto ngenhlanhla labantu bayitshela mhlambe balimele labantu yabo lonto baphuthuma labaphuthumela ukuzochecka yabo lonto checka lentuzane abafana laba bavulela isicaba bevula icaba la bethi bavulela labafethu yabo lonto baphume labafethu yabo bebephuma labafethu bathi basabheka omama basaqalaza la bencibilika bebaleka bayezwa lonto ulimele umuzo umuntu umbhidlikile nje ingenile yezwa lonto babaleka hayi zambebaleka bebethi hayibo babe abafana imoto sebeyabona imoto esibani manje imoto esibani hayi hamba kwacaca ukuthi hayi bayihlabile yezwa lonto hayi bajaha vele lo omunye yezwa sekuseduzane kubo yezwa lo omunye ingakubo la iwa khona le moto hey bajaho sebehlukeneke manje bahlukene nabantu futhi bahlukene ngokubajaha yabo lonto abanjwe komunye umgaqo ethi umbali yabo lonto lo omunye abaleka kathi mefika kubo akunawo amabhedla kade emawindini isicapha sinebhedla isicapha khiwe kusamela nokhe yabo lonto awusuke ibamba ukuthi hayi ngeke usuke eshaya iwindi ngena newindi kubo usuke ngena ngewindi kubhudela phakathi akumegudela ngaphakathi kanjalo ayebafika hayi bamdidikele bamshaye kwakuthi izingane ezincane siyaziwa kwaziwa nabazali yabo lonto hayi sigoqwe siboshwe nantsawuke lento ade beyifuna baboshwe mase beboshiwe fike koma wabo ke mase befika ke lentuzane nekejele police station bezobabheka befika uma wabo abafana laba uma wabo phela ke bakhuluma ngale ndlela yabo nabo babagwaqa bakhipha igama lami ke manje labafana ke hayi lo mfana kahle akangizwa sekusho ubaba accused wesashawana epha indaba
hayi lo fana uhlaza udelela mina ingane yakhe encane manje le esithi uyayifaka manje kusawuyena u-accuse lo esasinayo ePinetown lapha manje ngale nami ukuthi ukhulile ngethambo nobuso ngaze uyitshethe umdala yabona lo baba usesingidelela yena-ke manje ngoba kade asho akafuni ngisondela nengane yakhe akafuni izwane nami yazo leyo hayi baye kwisivili-ke basho ukuthi manje 7 days we-bail application babuye after 7 days bathola i-bail ngabo lodwa baqabuka bahlangane-ke manje uma wabo labafana laba bahlangane uma wabo-ke manje kuhlanganwa manje kuthi manje indaba yami la emphakathini indaba yami bazoyenza njani indaba yami yabo lonto ngoba manje ngibonela nazi izingane zabo yabo lonto mina wona lezingane ikahle kahle manje sibamba inkunzi ezikoleni yabo lonto mina ngona lezingane seyizizenza ngene ejeleke manje yilo starring yabo lonto and sezize ngisho untshontsha lemoto yilo starring yazo lonto zinzama 26 ke manje zinzama 26 ke manje hilo starring hayi kuba ukuthi bama ukuthi ayike abasiphela bazokwenza njani phela into ekumele bayigade ukuthi mina ngihambe nezingane zabo ayihambi nami kwathi ngelinye ilanga samesane saqondana enkantolo nami ngiye enkantolo noMacala la baye enkantolo bona baya ngaleli icala mina ngihambela ngicala lami ngedwa usazositshela onke la macala khona ngihambela ngedwa ngathi ngifika enkantolo nabo Macala ekuseni yabo ungakavuki awunabo Macala ngabo lonto bayingashenga ukuthi khawubamba noma wabo ayiphumela futhi ngashenga zingasuka ningane ngathi ngiyobhema ugwayi yabo lo mama bakangiboni basuka nabo bese yabo lonto esihlanganisa imali sami sokuthenga iwunga fast sabuya sangayibhema sabuya iphethwe yimini iwunga imfanelo sambe songena enkantolo vele samba sonke yabo ngiyabingelela ngoba phela abazali ngengabingeleli yabo ngabingelela yabo lo bayithulela yabo lonto ayisingene enkantolo sihlale phansi yabo lonto ayisibizwe kayi misane iqale kubizwe mina mengibizwa mina khona umamncane ayingibizwa hayi icala vele mina icala ekada ngilihamba yabo futhi la ngoba ngiza namhlanje lizophela namhlanje hayi mengifika lifike linginquma icala lingigwebe yabo lonto ngigwinywe ibhokisi mise lithi 10,000 i-bail ifine i-10,000 ifine kahle khona newunga yami la neyabo abafithu ila mina vele yabo lonto ngikhulekele ngiyazi vele ngothi ngifika nje ezansi eselini ngingakafiki nje kwesivili la eselini ngiyobhema manje ngiyobhema ngisahlaziya lento yenkantolo yabo mengithi ngiyaphenduka ngibuka umama ngoba ngiyaginqala ngenza yonke into ngiyaphenduka ngibuka nabafethu mama bayasimala bayajabula yabo sibabona ukuhlukana kwami nezingane uthi hayi ke ngesiloko siwarishe lalungizwe hayi ngazi nje mengehla ngabe ngicela ubaba ngifonise yabo lonto hayi fonela uma yabo lonto kanti uma mncane usemfonela uma wamtshela ukuthi hayi cala lingilahlele ngigwetshiwe ifine u10,000 umana athi umamncane akakhiphe kaNowells yabo lonto angazi akhiphe mina u5 noma mncane naye ku-account yakhe naye wakhipha because kunentuzana ama-limit yabo lonto enye ifakwa money market yabo uzoyikhipha money market enye yabo hayi nami angiyinikezi ukuthi ngizophuma ngoba noma akangitsheli ngoba ngimfonela ngimtshela mina ukuthi ngigwetshiwe yabo lonto ukuze mengibheka angayi ukungibheka emidameni hayi
Hayi-ke sihlale ngitshela ukuthi hayi ngiyehla. Ngiyabhema. Ngibheme enye ngiyayikhanda. Ngiyanyusa. Yeah. Vele ngiyejele manje. Nabafisa manje ngiyabatshela hayi marobhani. Hayi ngiyehla. Ngekhaya elikhulu. Ngiyehla. La ngiyakhuthuza namanje. Ngiyakhuthuza ngiyasebenza manje. Ngiyasebenza ungenayo nje yabo lonto. Negate futhi isosha nje eselikhuthuzile la ngifuna ukubamba ukuthi imalini eselikhuthuzile isosha la kumele lishayise la lizokhuphuka ngoba sengiboshiwe phela nami manje ngiboshiwe ngiyajela kumele isosha nje kubonakala imali kanti ngikhuphuka ugwayi engulentuza kanjalo hayi shaya isikhathi sokubiza kwe-first load yabo lonto asebeqedile ibizo i-first load ngijust nami ngihamba nge-first load ngoba sengiqedile hayi bizo first load hayi ngabizo awu singabizo hayi bakhala abafisi bathana ukuthi ifanele awudlala ngathi yabo lonto udlala ngathi awu iminyango uyaphuma wena yayibona ngimina hayi imfithu ngikhiphela nje imfithu yayibona lonto hawu ngikwichiwe hayi ngithe nje ngingazilile lutho hayi usuke yesu baba ngiyabona sithole danke ndoni hayi usuke ngishayela ukhe suke ngiphuma suke vala suke ngimlinde suke hamba phambili suke ngimlandela ngisuke ngisala kulayini walaba abayongena etrucking yeah suke ngisala kulayini akaboni ngoba akaqalaza imuvu uyahamba ubaba e-office usuke eqhubeka alimefika office uthi uyaqalaza sibe sisiboshwa hayibo hey Jabul idake ndoni athini wena ufuni nuke emnyango ngimina ndoni awufuni nuke emnyango yona bakuthanda keni wena yabona hey yabo ngimina ndoni usho sebawukhiphile u10,000 yabo sengifuna neboshwa ibamba ukuthi ngempela ati ngiqinisile yeah so sebawukhokhile bebakuthanda kini ewas hey ngise hayi izayi sayini baba sayini hayi ngiphuma yabo lonto bengiphuma umana umamncane angishela itrad lokugibela yabo lonto ahambe kimi mina hayi ngisafuna ukulinda nabafisi nabaqede yabo lonto sengifuna labo mama bangibone kahle kahle yabo lonto qhamuka mengiqhamuka basahleli phansi yabo lonto basalinde ukuthi kubizwe labo yabo lonto ngimesane ngisuke ngidlule ngibadlule ngiyohlala phambili ngenza ukuthi bangibone ngihlale eduze kwalabafethu yabo lonto inkosi yabo ngihlale phambili engibamba ukuthi ebanyanya ngibaqala ngikhu kahle ngibo ebanyanya ukuthi hayibo lo muntu kade kwetshwa manje futhi usela yabo lonto engibamba ukuthi ebanyanya bithi bamba ukuthi ebanyanya yabo lonto bothi hayi ayibanyanya lokho kwangempela yabo ukuthi ayikho into abazoyenza yabo lonto icala abafana lagcina libenze njani icala labafethu lagcina ukuthi liyakhulumeka yabo lonto because kwakuwumama olentuzane nomkhulu lo yabo lonto bayamazi kwagcina kuyinto ezokhokhwa ikulungiswa imoto manje mabesho-ke bathe ejele yabasebenzela lento yabo le hawu bathe ejele hawu phela ithina esidonsayo bafike bathi babiza amagama athi hayi igcwele yabo lonto bathiwa wenjabulo Sithole ubungani ngokwe-experience yakho into ekhona yini hayi umngani according to my own experience hayi umngani fethu hayi ngathi mina fethu hayi into engekho umngani yabo ngathi into engekho mina fethu umngani yazi ngibonani uthi ngesikhathi senishayiwe nomngani wakho wamshiya emgaqweni equlekile abazali banokukhuluma ngeingane ngabangani babo kodwa uthothi ingane ayibalalela abazali lalela abangani ukudlula ngoba njengamanje utholakala kabili manje sigamekweni esingesihle nalengane le nalomfana lo ekubene ekhuzwa ngawe yini ongayikhuluma neingane njengamanje ezikhuzwa ngabazali bazo kodwa eziphika nabangani hey yabona-ke mfethu lo mbuzo ngiyawuthanda urathi impela yabo because nami
nami leyo nto ngi-experience-ile ngabangani empilweni yami yabo. Abazali bekade bengonisha ngalabo bantu yabo lonto. Kunabafesi mina even though ngeke ngikwazi ukubasho ngamagama yabo lonto, kodwa ekade ngikhuzwa ngabo kuthiwa Njabule awukahle ufuna ukuhamba noSibanibani yabo lonto yabo, ngoba uyababona benza izinto ezingekho right. Yezwa lonto. And futhi sebeyeke nesikole, wena usawumfundi wesikole yebo lonto, noma nawe ufuna ukuyeka isikole uend up ufana nabo yebo lonto. Ngeke uhambe nabantu abenza okurongi mase uthi wena awuyenzi into erong yebo lonto. Kuthiwa izinyoni zohlobo lodwa zindiza ndawonye yebo lonto. So wena mfethu engingakusho ngani mina, ubalekile ukulalela abazali. Ngoba abazali, umzali mekukhuza ukukhuza entweni aseyazi aseyibonile njengoba abantu abadala. Yes, ngoba ibuzwa kwabaphambili. Even though engakaza ay experience yena kodwa ubonile njengoba umuntu ekwazi ukufunda ngephutha lomunye umuntu yebo lona. So naye umzali ukakukhuze njengengane yakhe ngoba ebona hayi uNjabulo menza kanje, yazi kuzokwenzeka njengoba kwenzeka kuSibanibani isasikhula naye ngalezeke, agcine endapha esestradini yabo lona, noma agcine endapha edla isiqatha yabo lona. So umzali mekukhuza ayikho into ebaluleke njengokulalela umzali wakho, ngoba umzali mfowethu njengomuntu okuzalayo ngeke akufisele into ebhedayo. Yayizwa lona. Showcase umzali wakho mekuzala usuke elindele into enhle kuwena yabo lonto, ulindele ukuthi umenzele into enkulu umzali wakho yabo lona. So ngeke umzali akulahlekise yabo lona, ngoba noma uzwana nomuntu oright, umuntu obonayo umzali naye abonayo ukuthi nomuntu lo ingane yami ukuthi iqhubeka nokuzwana naye kanje izophumelela yabo lona. Umzali wenza sure ukuthi leyo relationship yazo lonto ngathi ngangonakala, ngoba ukubone noma ulethe umuntu wesifazane ekhaya yazo lonto. Abantu abadala bayakwazi ukubona, uthola umuntu umama uyakwazi ukubona hey lo muntu akekho right, lo mhlawumbe unenhloso ezithize ngengane yami yabo lonto, lo uze ngenhloso ethi uthola umama mhlawumbe uzothi ukukunisha ngalowo muntu yabo lonto, kodwa ngenxa ukuthi uyayazi na inhliziyo yabo lonto ukuthi hayi ayiphakela wena mfethu yabo lonto yabo lonto. Uthola ukuthi mhlawumbe ugcina esengafuni yona ke ingane esayikhombisa yona ukuthi ngikufuni yezwa lonto, ukuze mhlawumbe nayo izame mhlawumbe ukuyiqhelelanisa nawe yabo lonto, mhlawumbe nokuza lakini yabo lonto, ngoba umama uyabona ukuthi cha lo yabo lonto uzoyintuza uzoyintuza isingane. So engishola ukuthi ey'nganeni kubalulekile ukuthi umzali uma ekukhuza mlalele umzali wakho, ungathi wena kumzali wakho ayibuye mina ngangingekho ebushini bakho yabo lonto yabo lonto, thina nami ngidla ubusha bami yabo lonto yabo. Ngoba mesithi siyabheka wena phula yami mothatha ukubheka ngempela isimo asisafani nesakuqala yabo lonto, because even nami angikho mdala ngaleyo ndlela, kodwa mina indlela engikhule ngayo akufani nendlela izingane lezi zamanje ezikhula ngayo yabo lonto. Mina ngikhule esikoleni sishawa yabo lonto, lezi zamanje ayisashawa. Mina ngikhule ushawa inomuntu umuntu emgaqweni lezo lonto, mebona wenza into wrong yabo lonto. Manje ayenziwa leyo nto, ingane moyisha uyayihlukumeza, uthola ukuthi ngithunyiwe lezo lonto ekhaya, ngizohlangana nomuntu aphinde naye angijikisa ngithumiwe yakhe indawo, ngeke ngiphike ukuthi ngithunyiwe. Ngiyakwazi ukuthi kuzomele ngithathe le mali angithuma ngayo yena manje ngigijime ngiye lapho ukuze ngikwazi ukuthi ngikhave nasekhaya yabo lonto. Manje isimo esiphila kusona manje sesiyingozi kakhulu, and futhi into elimaza iyouth yamanje
into elimaza kakhulu ilento yomngane. Yabo mothi uyabheka nje ilento silinyazwa ilento yomngane kakhulu ngoba uqala esikoleni nibukuchumana nithi abangani ngicine nidudana nenza into ewrong wena ubona ukuthi abangani bakho mebenza ukuthi wena ungakwenzi kuzoba engazi ukuthi mhlawumbe usithishana wena usithipha so ukuze ufithe in nawe ikwenze lokhu yabo lonto mhlawumbe futhi uzofuna nokuexcela ke wena ukuze mhlawumbe kube wena ulintuzane kulabangani bakhe ngoba ukubone mhlawumbe nasesikoleni ukuthi le genge eyayiphumelela le genge ephumelelayo noma le genge eyaphumelela ile genge ngothi uyabheka mhlawumbe nasesikoleni iningi nasesikoleni sothi ile nhlobo ehambela ngayodwa yabo athithiza lengathi lehlezi ibhulisha yabo lehlezi ibhulisha nje ibhulisha yabo lonto uhlezi ehlushu yabo kuthi amabhuli yabo laba abamabhuli yabo lonto sihlala nabo la yabo lonto emgaqweni iningi labo yabo lonto so engisho ukuthi ukulalela umzali kubaleke ngalendlela umzali ngeke adlale ngawo yabo lonto and nomngani abukho yabo lonto ungathi nje mfethu nginabafowethu yayizwa lonto yabo kodwa hayi ukuthi ngoba leli gama elithi umngani ilona lisuke lisiduzule lisididisa uzuyitshela ukuthi hayi umngani nami yabo lonto mhlambe ayikho into engeke ngiyenze mhlambe ngiyofalafa khona into engingamenzeli yona ngingamenzela noma yini umngani wami ngiyofalafa khona yebo lonto kanti yena ngeke enze ngalendlela wena ulintuza ngayo wena mase kuthiwa kubheke kuwena yizwa lonto so umngani nje into yokukhohlisana ayikho le nto enjabulo umele ubuye for part 2 njengamanje seku 1 hour siyayigoqa ukakayichazi wona ukakazisho ukuthi ukhulele futhi leyo nto leyo sizoyithola as iviki lizobe liqhubeka usugoqa mfowethu uzwakala ngathi uma wakho uzalwa umama oqotho nguzubalula indaba yokuthi la ekhaya kini bungakwazi ukuthi ufike nento ezongazi ukuthi uyithenge ngemali eqhamukephi ngeke nje uqhamuke sekuthiwa usuphethe isenko kuzobuthwa ivelaphi le mali ngeke ubonakala usugqoka iskipa esingathengwanga nemali la ekhaya ngoba kusasa kuzongena abantu la ekhaya bezofuna leso skipa mhlawumbe kuzongena abantu bezoshisa umuzi baningi igameke ezenzekalayo kungena kushiswa imizi ngenxa umfana la ekhaya ubheme idakamizwa so ukuprotector isidima nokuzazi ukuthi umiphi umzali iyiphi iphethini engasikwa abazali noma omama babuka lesiqephu njengamanje sesigoqa nje iyiphi iphethini abangayisika kuma wakho njengomuntu ezwakala njengomuntu ukhulisa umama oqotho yabona bhuda yami when it comes to abazali mina owami uma indlela angikhulise ngayo ukuthi ekhaya sibathathu fika ububhuti wami omdala usihle use Cape Town ushadile unengane unonkosikazi ububhuti wami omncane ushadile unengane unomfazi lokho kusho indlela abakhuliswe ngayo imina ngeke yezwa leyo and nama ngibesananga ngihanjiswe ezikoleni yezwa leyo nto ezibizayo ngifundanga elokushini yezwa leyo nto ngizanyelwa nami impilo eright yezwa leyo nto umfundi ubafu omncane umfundisi ubafu omncane Seventh Adventist lo umdala ngazi noma uya accountant noma financial advisor yini yabo leyo nto indlela uma asikhulise ngayo usikhulise ngalendlela angazi ngingayichaza ngiyithini ongakuba ngisho obhuti bami lempilo engiyiphilayo yabo leyo nto abayithandi yabo leyo nto nabo ayikho into abangayizamanga ekutheni ngisizakala yabo leyo nto into ebhedayo naba bayithi kodwa indlela abangithanda ngayo namanje angazi noma kwenzise ngeke ngithi kwenziwa indlela uma asikhulise ngayo yabo lonto lento ukuthi ngiphara hayi yabo lonto ngoba even
mekwamaholiday njengala maholiday kaDisemba yabo leyo mekuwo uChristmas kuyazi uChristmas uyilento yomndeni yabo leyo meluhlanganisa umndeni njengefamily sonke futhi kwenziwa sure ukuthi ngalezo insuku sisuke sindawonye sonke yabo leyo so ngathi mina iphethini abazali abangayisika yabo noma ingane ungayithanda yabo leyo ingane yakho kumele uyifunde ingane yakho yabo uyazi ingane yakho yabona mina uma mengigangile uma wami uma uyazi uyakwazi ukungibona mengiphika into ngiyazi noma ngiphika into ngingayazi uyakwazi ukungibona and futhi uyakwazi uma ukuthi mina into kuyena indlela irelationship mina enginayo noma ngiyakwazi mina ukuthi into ngiyiphike kunina abanikazi senifikile ekhaya nithi nifuna ukuzongishaya mhlambe nifuna ngiphike noma mhlambe kuthiwa nizile ngempi mhlambe nize kahle mhlambe nifuna ngiphike ngeqamagulu nibe ukuhamba angidonsa uma yabo lonto kubo yena kosekhuluma nami ke manje yabo lonto and futhi mengiyazi uzongivumisa leyo nto ngobani ufuna kulungiswe leyanto yebo lonto mhlawumbe abanye abantu baze bathi mhlawumbe uma uyangiduda yebo lonto ngobani mhlawumbe ufuna khokheleke lo yamuntu into yakhe yebo lonto ngizobuya ngize kuyena useyangivumisa yena yabo lonto ukuthi uyazi mengiphika ngisho kuyena uma lento ngiphika ngisho kuyena shutha ngiyazi ngoba ekungivumiseni kwakhe nothi ukuthi uzongithatha ngise kubantu ukuthi angiyoshawa yabona yena uzoba nendlela yokuthi ayilungise nalomuntu anganikela lo muntu ngiyiphikile yena uma usiyamnentuza lo muntu usiyamtshela ukuthi hayi usetholile uma ukuthi mina ngempela engenze lento nalo muntu uzoba nzima ukuthi afune abantu azuze nabo kumina ukuthi bangishayele ukungibulala yabona lonto ekubeni kuma obuyele kuyena wazomtshela ukuthi hayi khulileka sengitholile ukuthi into zakho zithathwa uyena uNjabulo yezwa lonto ngoba phela manje usizo uyena uma uyabona lonto so sekuzoba nzima ukuthi manje afune ukungilimaza yabona lonto so abazali kubalekile ukuthi babe ne friendship nezingane zabo yabona lonto bakhulume futhi nezingane zabo yabona lonto ungabe futhi khona into umuntu azofuna ukuyifihla ayifihlele ingane yabona lonto ngoba manje uthola ezinye izingane izinto ona mfethu ziyifunda ngalento yomngane ukuthi ifundiswa umngane into yabona lonto lento ukuthi ekhaya uthola umuntu akayazi akakaza atshelwe ngalento yezwa lonto akayazi lento umngane into useyizwa ngomngane useyitshelwa umngane useyifundiswa umngane yezwa lonto mhlambe ungabazi ubungozi bagwayi ungabazi ubungozi batshwala uyayibona lonto wena wazi ngoba ungabazi ubungozi balezi zinto awazi ukuthi uhlezi ubona abantu beyiphuzeleza ukubona zona bejabule mhlawumbe nomalume la ekhaya uyabhema umngane wakho ngeke akutshele uzokutshela ngoba umnandi ke bayo lento obuzokwenza nawe ufuna ukungena kuyona yezo lonto kanti umzali uzokudonsa akubize akutshela mntanami lento ayikho right yezo lonto Jabulo lento ya ungayenza kube injabulo yesikhashana yamanje uyayibona lonto kodwa leyo nto mntanami izokulimaza yezo lonto kodwa izogcina isihabit yezo lonto ikujove lento ugcine mhlawumbe ungasakwazi ukuphila ngaphandle kwayo yezo lonto igcine isigqilaza awusakwazi ngisho kwakho umuzi wakho yabona lonto ngenxa yani yalento ukuthi siyakushayela manje wasuke wangena kulento yabona lonto ngoba kumanje kunamantombazana amahle adla ininzi yezo lonto hayi ngomuntu ethanda ukudla isininzi ingenxa yomngane owamzwisa lento emitshela ukuthi imnandi yezo lonto wangamtshela ama side effects ayo ukuthi inkinga ke lento ke wemngane inkinga ngoba manje iyajova mase kujovile awukwazi ukuhlukana nayo ihlala la ebeleni yezo lonto ngisho unendoda inkinga uyayibona lonto
yabo akamtshelanga zonke lezo zinto ilezo sekuyizinto asehlangana nazo along the way yabo lonto iwunga lesibhemayo thina yabo lonto mina ngangena ewungeni amaphara ayengakabibiko yazi Njabulo angifuni uyithinta leyo ikahle kahle usinaye lokho yeke kanjalo ke leyo ibuphi obunye umngozi obungabhekana nabazali ngokufuya ingane egangayo igange labantu eseyidakamizweni thothi nje ingane yami ngihleli nayo la ekhaya inokhambi yogange labantu ibuphi umngozi umzali angabhekana nabo siyavala manje umngozi phela bura yami umzali angabhekana nabo abantu badiniwe umntshontshelwa ngesixhosa ngezulu bakhathele abantu umntshontshelwa yayibona so uma umzali ezofuya isela ngoba isela lelo yabona uma uzofuya isela elizontshontshelwa abantu wena ubuye ulifuye isela usemngozini ukuthi ungashisela umusi yabona emzini ke esemakhaya kunalowo mthetho lo wokudingiswa yazo lonto wokuxoshwa nje endaweni kuthiwa ungabusabonakala endaweni yayizo lonto yabo izona inguzi ungabhekana nazo lezo yabo lonto ukushisela umuzi yabo lonto ukudingiswa yabo lonto ngoba inkinga ke phela ke leli gama lokufuya wena malume inkinga umzali ingane yakhe le so ngeke yisena nayo inkinga yabo lonto ingane yakhe and iyisela yabo lonto because yabona ukuthi kulento yesidakamizo yabona kunenkinga nje sibhekene nayo thina esibheme wonke yabo lonto akuthina sodwa esinkingeni kahle kahle abantu abasenkingeni enkulu ile ndaba oyithinta abazali yabo abazali abasenkingeni enkulu ngoba ithathwe indoda enamandla kanje olimeni uyakhuluma ndoda yazi ukhuluma indaba abantu abangayazi abantu abathole kanzima abazali yes abazali abantu okuyibona ngempela abasenkingeni anganibona nje lo mbuzo oshoyo wena bhuti yami ukuthi usemngozini omngakanani umuntu ofuye isela kodwa lo muntu hayi ngoba lo muntu ulifuyile isela ingashisela umuzi engadingiswa umuntu kodwa abulawa abantu at the same time ingane yakhe le ingane yakhe futhi ingabulawela phambi kwakhe nakho ucishe ufela phambi kwagogo nawe yes ingane yakhe futhi ingabulawela phambi kwakhe egcekeni yabo lonto ingane yakhe ubhlungu ke futhi leyo nto ukubulawa kwengane yakho phambi kwakho yabo lonto ingekho futhi yena into angayenza ukugwema leyo nto lezo lonto because kufana njengowami nje uma yabo lonto wami umbana nabafowethu yabo lonto ekhaya nje ngisho umamncane bonke ayikho into abangayizamanga yabo lonto yabo ngoba nabo bagwema nabo yona leyo nto ukuthi mhlambe bangalinyazwa abantu kungenzeki 1 no 2 no 3 yabo lonto kubona yabo lonto ayikho into abangayizamanga ngoba ngisho lento ayihlukumezi mina ngedwa ihlukumeza ngisho umndeni wami wonke ngoba ngisho lo ose Cape Town ubhuti wami omdala naye uyahlukumezeka ngoba uba ungena uma uba ukufona kunjabulo seku 1 no 2 no 3 yabo lonto naye senkingeni nalo nobafo lo ubhuti wami lo mncane bahlukumeza gcina sekuhlukumezeka ngisho nawo amakhosikazi abo yabo lonto so baningi abantu abahlukumezekayo ngale lentuzane ngale nkinga esibhekene nayo yabo ongakuba mina bengiye kwenzeka into uthi ubhuti wami le ozomela aqashe imoto ezongisa esibhedlela ele Cape Town sekumele asende imali same time mhlambe ngiyashawa la kudakala imali kumele kukhokhwe manje uma akanayo imali kumele kufunele ubhuti asende imali manje khanje uyokhishwa imali ngiyeko ubafo lo sewusolulu ongumfundisi naye kumele asuke naye khona manje naye useyindaweni ezikude komakhaya kozulu ukuthi kuyadriveka kumele asuka drive same time asuke lapho ezela manje uyayibona lonto ubone lento baningi abantu abahlukumezekayo ngayo uma mncane naye khansela into zakhe kumele eze kimi ngami nje ngingedwa yabo lonto baningi abantu abahlukumezekayo nami ngisetshenziswa yini ileli drug
nami engingasathandi ukulisebenzisa, uyabona lo nto. Kodwa futhi ngixakeke, yabona mina-ke phela bengaze bayitshitha abantu ngenza ngamabomu, uyabona mhlawumbe ngiyalithanda itrack ngoba ama-rehab ngiwahambile, ngoba ngisho ayikho ekhaya into abangayenza. Okay, nina bendlondle noPerfect Khanda kamenza indaba kolelo muntu omemeza wathi yakhala leli uthi igula likaJama lichithekile, awu nina bakamputi ubumvushe ngegazi, awu nina bakashishilisa ngedidi kwelimaholo lemhlabela imbedule, nina bentu lebande ngodonga le phela kithi kaBheka uZulu. Lokhulumayo ngoprofessor ngingwakamkhize ngidabuka phansi kwanongoma esigodini sakaBheka umthetho ngasohlangothini lakaMandlakazi. Manga uyaqala ukuba ingxenye yohlelo lethu le oyethameli how I ended up in drugs, okuyingozi noma ukuhlelo olungaphansi kwesitebele iMPTV1 lasilanda khona abafowethu nodadewethu abavele ngeshiya ezidakamizweni abasuke bezosilandisa kabanzi ukuthi bawela kanjani ezidakamizweni nezingqinamba ababhekene nazo ezidakamizweni. Uma ungowesifazane ungena ezidakamizweni noma kanjani ngiyabheja uzodayisa ngomzimba, uma ungowesilisa usezidakamizweni noma kanjani uzontshontsha. Entshontsheni kwakho ungayibeka engcupheni yokubulawa abantu, ungayibeka engcupheni yokuboshwa, ziningi izinto ongayibeka kuzona. Uma umuntu wesifazane udayisa ngomzimba, kunomuntu wesifazane nje lapha ezinkundleni zokuxhumana kade trenda kabe kuthiwa wathathwa edayisa wayokopolotwa amehlo bamshiya bethi bambulele. Leyo nto into engihlezi ngikhuluma ngayo, it's been 2 years or 3 years manje ngihlezi ngikhuluma nje into eyodwa ukuthi uma udayisa ngomzimba usuke usengcupheni ukuthi abantu abadlala ngabantu befike kuwena bezokuthatha, abanye bayadlungula, abanye bayabulawa, usuke unenhlahla uma ubuye uphila. Ngakho-ke ukuba sezidakamizweni into engakubeka engozini enkulu kakhulu. So uhlelo olumalungana ngqo nokuzama nje ukuqwashisa abantu, akudlalwa la, asidlali la, siyaqwashisa ngempela. Ukuwena ukuthi lento uyithatha njengomdlalo noma uyithatha serious, kodwa-ke labo abazoyithatha serious bekwazi ukuthi begweme iy'ndlela engagcina ibafaka khona makufika abafowethu abanjengalapho. Yingakho ngihlezi ngibuza umbuzo othi njengabazali-ke thina yini okumele siyenze, yini ekumele yenziwe ingane elalela abangani? Angiphuphi, hayi ukuthi ngiphelelwe imibuzo, cha, leyo nto iwumongo wempilo. Siyafisa ukwazi ukuthi njengabazali njengey'ngane ey'fundayo yiziphi izinto ekumele zizenze, yiziphi izinto ekumele siy'gweme. Lento sisuke siyenza ngokulanda bona abafowethu abahlala emgaqweni ngoba bona ibona abahambi bendlela, bathi indlela-ke yaziwa umhambi wayo. So ngoba silanda bona sibalandela ukuthi bebuye manje akusekho ukuthi ukuqolodelwane. iMPTV1 ukuphela kohlelo uhlanganisa abantu abahlala emgaqweni nabahlala endlini. Njengamanje kuya-understandwana ukuthi sonke kahle la sisempini and abantu abahlukumezeka kakhulu abazali. Ungakufisi ukuba umzali onengane eseyidakamizweni, kunzima, kubuhlungu, abalali, abanye bayashona, bamelwa izinhliziyo, balele ey'bhedlela, abanye bashawa iy'troke. Ama-calls lawo ngiwathola daily. So manje uma senza iy'nhlelo enjengalezi asidlali la, siyasebenza la, kuzokwenzeka silethe omunye uthothi yena akakwazi ukuthi mayexoxa ashibilike njengawo. Omunye uthothi uyaxoxa akakwazi ukuxoxa, kodwa into ayikhulumayo yenza isense. La as-entertain la ngempela siqwashisa abantu ngoba isizwe ngempela sibhekene ney'nkinga ey'nzima. Bafo ngiyakucela ukuthi ubuye for upart 2 ukuze sizokwazi ukuthi lento onayo, ngiyabona ukuthi kunalento onayo, angazi noma ilena-ke ekumfonini yokuba umfundisi, indlela okhuluma ngayo inayo le, inesigqi into yakho. Wathi omunye umama you so commanding, umuntu ngeke uma esekubukile ngeke ngakubuki, indlela nje oqale ngayo ukhuphuka ngayo kuze kube imanje. So siyacela-ke bafowethu ngicindezele subscribe button, ngicindezele nebell. Ukucindezela wakho ibheli kuzokubeka emathubeni amahle ukuthi uma sesiqopha uma sesiposta isiqephu sesibili uzothi uma ungena ngaphakathi izoqenqeza ocingweni lakho, uzothi uma ungena ngaphakathi bese uzitholela isiqephu sangalolu suku. Ngakho-ke uma usubuke wezwafika la okusho ukuthi sidla amaningi sakene. Ngakho-ke mina sengincenga.